ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? Asikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya. Ubingelela uThabiso kacela uqumba amaqumba nalaqumbi selesele lentaba bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi uhlanga media usithola lapha ya ku YouTube. Qinisekisa ke mawukuthi akwazi ukuncafaza usubscribe ukuthi njengamanje uyawuncefaza khona uzolalela nalo udaba olubhlungu ngendlela yesimangaliso. Njengamanje la sikhona seWeBank kula ngase Pantown sibizwe nangu udadewethu. Sizokhuluma naye njengamanje uthole ukuthi mhlambe ngabe yini inkinga. Ayisowish wonke umuntu oqalile wangena njengamanje ayibukele le ndaba size siyiqede. Ngiyafisa futhi ukuthi ama departments ahlukahlukene aphakamele phezulu ngalolu daba usisi akwazi ukuthi asizakale ngoba lu daba olubucayi ngendlela eyisimangaliso. Siyakubingelela sakwamukela dadewethu. Yebo sawubona baba. Ninjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Usisi ubani igama? Igama uNtombi ekhaya wangasiya ngapha Sibongo. Usuka kuphi ekhaya nje emakhaya? Ekhaya lami lokuzalwa lise Eastern Cape eLisikisiki. Oh, eLisikisiki. Ufike lini la eThekwini? Sekunesikhathi. Sekunesikhathi impela. Unazi izingane zingakhi? Zi4. Zo4. Okay. Siswami ngilizwile udaba lakhe kona ngithe namhlanje angingalo ngifona lena le angize kulokho ukukhuluma nawe namhlanje. Ngifuna ungithathe ungibeke ngosuku lesigameko ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Ngiyeza ukuthi ingane yakho yaba sengozini yemoto ngithi. Hayi yalimala nibelethe esibhedlela baba. Oh yalimala ubelethe esibhedlela. Sorry ngiyaxolisa. Kwenzakala kanjani? Ngicela ungichazele nje ngosuku la sesigameko nako namhlanje usesibhedlela. Uzolokhuza uzobeletha. Ngesuku lesiganeko ndafika eclinic eNewtown C eNanda. Ngoba ngelo xesha ndandihlala ezimangweni kwamakazi wami. Kwasi bandlulisela esibhedlela eHatmagandi. eMagandi yes. Apho ndafike ndayo ndahlinzwa khona ngoba babethi umntwana usekhathele ngeke ngisazibelekela. Bandihlinzile ke umntwana wasiwa eNesari efakwe nje ubuxhakaxhaka bamapipe. Emagandi ndahlala 2 days or 3 days bandlulisela esibhedlela uSinsweni. Bangachaza uba ndiyokwenza ntoni khona. Sasuka khona apho safike ndahlala 3 weeks khona nomntwana. Ndadischargewa ke khona ndanikezwa incwadi ezazinama date ahlukeneyo uba maniphindele esibhedlela nalapho kwangacacisa uba ndiyokwenzani khona. Manje ake siyaxolisa ukuphazamisa. Njengoba uthathiwa isosindisweni umntwana ulala nawe or umntwana wayelala eNesari kodwa. Ulala eNesari ne? Okay. Awuchazelwanga futhi ukuthi wayelala eNesari. Hayi sisesemagandi into abanixelela yona ngakusasa ndihlenziwe. Bathi umntwana kwathiwa ube negazi elincinci bamfakele igazi. Kwathiwa ngesikhathi benibelekisa uye waba namafits. Yeyo into abanixelela yona. Nokuthi ndifike eNesari ndafika kunokhotinulo ombozwe esandleni apha. Kuwena uvaliwe emntwaneni. Ndababuza uba bekusenzakalani la bathi bebefaka igazi. Ndangabona kuba kwenzakalani ngaphansi. Kwathiwa bekunedrip bekufaka igazi. Ndibone sendisesibhedlela uSensweni shothi umntwana wazikhuhla kwi-incubator yasuka lo khotinulo ubula. Xa nisithi kunomgodi omkhulu apha. One. Engazi uba ubumbiwa bekwenziwani. Okay, ndidlule apho sithi shajiwe ke esibhedlela bodi. Ndana la ezincwadi ezinama date ahlukeneyo uba ndibuyele esibhedlela ngalo ma date lawo. Ndingachazelwanga uba ndiyokwenza ntoni ngawo. Ndiphindelileke nakhona ekuphindeleni kwami ngangekho into endichazelwayo wafika ugqirha nje abheka umntwana abhale phansi anike idate elandelayo. Yebo. Kuthe umntwana ngokuyekhula ngokuthi umntwana xa ela ku 3 months 4 months usuke usuqala ukumfundisa ukuhlala. Yes.
siyakwazi nokuphakamisa isandla. Kwafika lo maxesha lawo hayi ndazama ukwenza njengoba qhela ukwenziwa hayi akuhlaleki uthambile. Uvele asheshe ahlale phansi alale nje akahlale hayi zayinyanga. Okay, okokuqala ndibuyele emva kancinci ndathi ndiyogoma ndithi kwaku 6 weeks eclinic eShepstone ndandikowabo eSenfaith kwabo kwacela. Ngiyabona Senfaith. Ndiyogoma. Unese wayemgoma andibuza uba ugqirha ungicacisele nangesimo somntwana. Ndithi mina hayi isimo esithini. Abesethi yena ngokwazi kwakhe njengonesi xa ebheka umntwana umbona engumntwana ongeke akwazi ukwenza izinto noma kwenzakalile akwazi kodwa kungathatha ixesha ukuthi akwenze lokho. So umntwana unesimo esikanje. Kwayimani ngiqala ukuva ukuba kunento wena ekhanda lakho kunalento ethi mhlambe uzolibala ukuzenza izinto. Ndandingenayo ngibona umntwana usemncane vele. Ndingafuni ukuyifaka engqondweni le nto ithethwa ngunesi ngoba kwagqirha phambili akekho umuntu okwandixelela ngalonto. Qhubeleke kuthe la ndibona uba ngokuya inyanga zihamba kudala nizama ukumhlalisa akwenzeki uthambile nje. Kwayila ndibuyela khona uba shuthu unesi wayethetha ngalento. Kagqiqa lo madate eMagandi ndimane ndisiya ugqirha nje ambamba ndingazi ucheckana ndibhala idate elandelayo. La kuhambe kwathiwa ekugqibeleni kwathiwa mandiyobona ifizo khona eMagandi ne-OT ne-speech. Kwayikhona nogqirha engixelela uba hayi umntwana usesimeni sokuphila nokukhubazeka. Kodwa ukuba kuze kanjalo bekwenzakaleni ekuqaleni andazi akekho ngicaciselayo. Ndihlalile ke but nomntwana nje ngoba ekhula ke ekweso simo eso ndihamba lo fizo Magandi. Ngelo xesha ndandisahlala emakhaya ndandiye ndigibele ngenyanga xa ndizoba ndiya kulo appointment le ndiphinde ndibuyele emakhaya. Kuthe ngo-2014 simamele iradio nobaba wakhe sive umama ewayethetha eradweni okhosini ewaye ngumama Dlovu lo mama lo ethetha ngendaba yommeli oye akuncede xa unomntwana okwisimo esingekho right. Ekuncede ekuthenini akutholele ukuthi ingaba ukulimala kwakhe kube sephutheni lam noma ekusesibhedlela noma sisibhedlela. Athethe lo sise achazeke indlela abasebenza ngayo bese ashiya inamba ndithathe lo number ndibafonele. Hayi babuyele kum sizama bahlele sihlangane nabo bacele nibachazele ekhulelweni kwami ndixokuza kude ndiyofikele kubelekini. Bathi hayi udaba lami bazolenza bazoninceda bazonitholela ukuthi kwenzakaleni. Oba lapha ndaba mmeli. Ummeli usisi endabafonela kwakuthiwa uFriedman ubesebenzela eDurban North. Friedman. Igama lasisi. Usisi umuntu wesifazane. Usisi lo wayethethe eradweni kwakuwumuntu wesifazane umuntu omnyama kodwa ummeli lo ngumuntu omhlophe uFriedman. Okay. Bathi hayi udaba lwami bazolithatha ke banifumanele uba bangicacisela uba bazoninceda ngokundilwela ekufumaneni uba umntwana ngabulimanzwe esibhedlela noma kwenzakaleni. Uma elinyanzwe esibhedlela bazoninceda ekutheni bamclaimele umntwana ukuze akwazi ukuphila kangcono kwisimo sakhe akwazi ukunakekeleka ngendlela. Abesethi ummeli iholo lakhe uzolithatha emalini yomntwana xa ethe icase wayiwina. Iholo lakhe athi ngu25% wemali enzoyithola wemali azothola. Ndibuze yena uba u25% intoni kuthethwa ngantoni. Athi yena umzekelo andenzela wona athi xa sithi ufumene u100 ndizothatha u25 usale no75. Yes. Hayi ibe njalo ke ayiqhuba ummeli icase kusukela ngo2014 noma ningasayikhumbula inyanga. Amane kunezinto ke bemane sinceda ngazo encedisa ngokutya ngenyanga. Kunemali ebendinika yona njalo ngenyanga solo icase iqala. Mhlawumbe emalini
wayenikeza 4,000 Oh, every month. ngenyanga, Mhlawumbe nje sasisikhathi singanani leyo? kusukele ngifumane ngo-2015 yona. Kusukela ngo-2014. Kusukela ngo-2014 akho nto endiyifumeneyo esaqala i-case. Oh, abe kunika yona. Okay. Uthe la ko-2015 waninikeza ke lo 4,000 ngenyanga yoba nikwazi ukuthenga into zomntwana. Mhlawumbe futhi isikhathi singakanani? Mhlawumbe inyanga engakhi? Kusukela ngo-2015 January. ukuya anisekho sure ngenyanga. Ukuya ku-2017 Behleza kunika le mali ubeninika every month. Same amount like okay. Kuye kwathi 2017 kwanexesha la wamakhona ke Ukunginikeza. wathi uzoma ukuninceda ezintweni ngoba i-case yami imile akubonakala uba ithini into yayo uyoqhubeleka xa sekunomnyakazo. Bawo 2016 eyimisa kuthiwe 2017 ngoMarch abuyele athi hayi sesiyaqhubeka izinto ziyalunga Yilo mlungu. Ewe. Ngexesha kumile wayenceda ngemedication kuphela yomntwana. 2017 ngoMarch enye into enginceda ngayo kuthe ngo-2017 ngoMarch esebuyele ethi hayi ingathi kuyalunga. Ndandiqatshe eNanda eNewtown Singoko ndandizirentela khona. Wandisusa ngoMarch wathi uyondirentela iflat ePoint. Wandirentela iflat wathenga ifurniture waqasha ucaregiver ozogada umntwana. Ezi zimali andinceda ngazo ke bhuti nokubhatala ucaregiver nale grocer nerent. Imalini mase yonke ucaregiver uthola malini? Wayethola u-6,000 ngenyanga. Yena ucaregiver wayesho ukuthi ngempela uyawuthola noma? Wayewuthola. Wayethola wayethola umlungu. Utholwa ababosisi aba bancede basebenza khona kumlungu beza nabo. Uthena ke ezimali andinceda. Iflat belenta malini kulona? Yayirentwa u-7,000 ngenyanga. 7,000 bese kubilo 4,000. Bewu-4,000 bewu-6,000 ka-caregiver. Okay, shuthi imali abeyilokhuza beyila ku 16,000. Kube ngama therapy esasiwahamba umntwana ehamba iOT nespeech bekhokhelwa uyena bezikhokhelwa nguye. Okay, imali wayithola nini wena? Ube ufuna ukuthola ngoba ngibona ngathi transport. Zonke ezi zinto andinceda ngazo ke bhuti uthe xa echaza kum uziclaimela ecaleni zinesikhwama sazo. Imali yazo ayizuphuma kule mali yomntwana. Kule mali yomntwana imali ezophuma ngulo 25% wakhe kuphela. Hayi lezi zinto. Hayi ezi zinto. Kwakukhona nogqirha ke sasibahamba behlola umntwana babekhokhelwa nguye. Nabo wathi basecaleni abekho kule mali bayabhatalwa nabo. Sibahambile ke nje ogqirha abaninzi ngokuhlukahlukana kwabo. I-case yam yazophela ingekapheli i-case andihlala ngePoint apho kwakurentwa khona ngoba ingxaki yam ndinabanye abantwana aba babefunde eNanda. Ingqilazi into yobana mandibagibeze sebesuka ethweni ufuneke bagibele baye eNanda. Kunoba lapha ePoint njengoba kurentelwana. Ixesha elininzi bekuhlala ucaregiver nosisi lo ungane yakho. Beningayishiyi khona bendihamba nayo behlala yedwa. Baqale bathi mandiyofuna isikhala sabantwana esikoleni eEdington. Sangasifumana. Kwanyanzeleka into yobana ke mandibagibeze aba bami bafundayo bobabini ukusuka eThekwini beze eNanda. Ndabona uba andinawo amandla okwenza leyo nto. Bendizihlalela apha eNanda. Kuthi ngaloo mini sine therapy ndisuke ke nomntwana siye eThekwini ukuhlangana nocaregiver singene emotweni le isuke iqashiwe ba umlungu lo ummeli umtshelile ukuthi la kahle kahle ngihlala khona mina osisi aba basebenza khona babesazi kurentelwa futhi kurentelwa bona uyithumela ngabo thina sidlulisa kubo yibona badlulise ngafa futhi werentela bona lapha behlala khona bona umsebenzi obani osisi laba basiza babeholela ukuthi abenza ngalutho. No, i-flat body
ndandingahlali mina kuyo ndanishiya ucaregiver ewe ngisho kona phela ukuthi kusho kwakukhokhelela ukuthi kuhlala ucaregiver kulona hayi wena ndandingahlali futhi umsebenzi ukuthi azokugada ingane nokunakekela ingane wengawenzi ngoba ingane wawuhamba nayo wengawenzi ngoba ingane wedibana nayo ngale mini siya kwi-therapy sifike sihlangane sithatha ingane sekwi-therapy lo 30 minutes after lapho ngithatha ingane ngibuyele eNanda 6000 wakhe kodwa uzothola kodwa yes and babekwazi lokho kuthe ngoba nihlali khona bashintsha bazosiqashela umuzi kaMashu kwase sifanayo nakhona kwa movie finish eThekwini yeza kaMashu nakhona kwayinto efanayo ndangakwazi ukuhlala bazosuka kanjani futhi kaMashu baye eNanda eZimangweni yabona sekuseduze but still kuseduze ngoba ifuna leyo mali iphume kuwe ayikho itekisi esuka straight la ezoshona le uyamba wehla lapho uphinde uthathe ndaqhubeleka futhi ndazihlayela eNanda kaMashu ke waye kana ngayizama eNanda le ndawo kaMashu ke nje ba rent izinyangana nje kuhlela ifurniture kuphela sebeqashe omnyusisi lo sasinaye eThekwini wasala eThekwini bamnikeza omnye uma wengane ngoba sibaninzi bazonqashela omnye wehlala kaNdengezi wahlala isikhashana kaMashu wazihlayela kwabo bazothi ke kuye makasuke ezeNanda la sikhona wayegibela ke fike ke azogada ingane ntambama ahambe hayi kwacaba baloko beyilwile le ndaba yobana bafuna ukungiqashela egqibeleni banisuse la ngihlala khona bazonifunela umzentuzuma ka F oqashisa baniqashela umzi endagqibela ndihlala ke kuwo wona sathutha ke sayohlala khona abantwana ndabakhupha esikolweni ndabafunela entuzuma sihlalileke khona entuzuma nje iminyaka sihlala khona siphume entuzuma ngoba sesiza la kulomuzi lo muzi nize kanjani kwami lo muzi bawuthengile ngemali leyo mntwana okay safika isikhathi la khona kuthiwa imali yomntwana iphumile sibuye lemva ewe bhuti ngifuna ukusiza la case ihambile yafikela ekupheleni iCovid biko uphunyaka kana 2020 icase yami iphele ngithi 2021 2022 lapho yaphela ke icase into yenzakalile ngeCovid bhuti ngoDecember walonyaka weCovid icase yami yayizoya ngonyaka olandelayo ngoApril enkantolo yo finalize ummeli lo kwazothiwa ngoJanuary xa sibuye emakhaya kwathiwa ushonile ngoDecember ubuyele uCovid umlungu lo kwathi ushonile ngoDecember uyajama ke nje yonke into bathi abakwazi kwenza next izinto zakhe zisafreziwe kwathini sahlala ke singazi ba kwenzakalani kwathi ngo March usisi lo sebenza khona omnye anifonele athi ngoba icase yami ibiyoqala seyiyenkantolo kumele ndizihlangane naye ezonisayinisa amaphepha obana ndivumele ummeli omtsha abazosebenza naye uba akwazi ukufaka icase enkantolo kunoma ihlehle usisi lo ama office wabo ndiyawazi eDurban North apho babesebenzela khona kodwa ngoku ngalemini sethi man sign ukunikeza imvume lo ummeli omtsha sahlangana eThekwini kuwe straight ensayinisa lawo maphepha wasayina nje kumiwe simile nje emgaqweni washo ngene emotweni wahamba okay wazonibiza ke emva kwezonsuku ummeli le omtsha uba nihlangane naye ndimbone ndaya khona eoffice labo eDurban North angicaciseleke uba nguye osozoyofaka icase enkantolo ndandithetha naye kwakungolwe kwaqala iveki icase izoba ngo next week ngolwesibini athi uzonifonela Friday enikhumbuzisa uba ithini into kona unedile ayilindile esuka ngapha kwa enkantolo uma ngabe ioffer ebeyenzile beyivuma ngeke sisaya enkantolo ngolwesibili uma bengavumelani sizovuka siye khona Friday anifonele athi hayi asisaya enkantolo bayivuma le offer yakhe bayivuma ngolwesibini singabisaya ke ngolwesibini enkantolo kuzothi phakathi kunalo viki anibizeke ndiye khona eoffice afike anivezele amaphepha athi hayi
nansi imali efunyenwe ngumntwana anxetshezelwe ngayo enkantolo kwaku 11 million. Yo. Kulo 11 million ke shuthi kumele athathe 25% wakhe. Okay, ithe into oqala bathena ngoba uthi phone qhawe sibale lento le. Bathe icase ngoba seyifakwa nguye enkantolo umuntu owayeqalile ushonile ngoba vele ubevele esebenzisana naye. Bazothatha 25% oyi1 akazuthi kuba seyigqikezelwe nguye naye afuna wakhe baphinde bathathe eyowa. Uzothatha 25% lo ubuzothathwa ngulowa kuphela. Of which is u2,750,000. U25% wa11 million. Hayi ndibuye nento enjalo kuba hayi uzofaka icase ke xa njengoba imisi winile uzothatha 25% oyi1 lo ubuvele uzothathwa ngummeli. Siyeke indaba yezimali zokurenta njengoba nanivumelene vele njengoba kwakwenziwe kanjalo. Kube sekutheni ke kuzovulwa bathi kuzovulwa itrust. Kumele kuvulwe itrust yomntwani la kuzogcinwa isikhwama esizogcina imali yakhe ukuze ikwazi ukumnakekela impilo yakhe yonke. Izovulwa uba wena? Abathi bizovulwa ndimi bathi izovulwa babo. Ndibuye kanjalo ke sekuyaba ngenye imini ndisendelwe ku WhatsApp iphephe kwakuthiwa mandilisayine lelo ukuvula itrust elo. Bese ndibuza ndilisendelwa ngomnye ubhuti engamaziyo angaze ndimbona ngaze nathi naye uthu kwa trust abathi uPlexus. Bese ndithi mina awukwazi ba ndithi ndingakwazi awukaze nandibiza ndithethe nani uqhamuke seningisendele into ngephe ngefone kuthiwe mandiyisayine ndiphinde ndiyisende ngefone. Bese ndifonele aba le mali wena akakafiki kuwena usezwa ngayo ndiseva nje story ukuthi ikhona. Ndibabuza ba ikhona na into enjena kuvele ukuthiwe send izinto emafonini uphinde uziphindise ebantwini ongabazi. Bathi bona ayakenzanga kahle bengameli bawenze kanjalo kwathini okay ngabe namsebenzi. Bazonifonela ke aba kuthiwa itrust leyo. Uba ngamaphephe kumele ndiwasayine kuvulwa itrust mna sebe kulamaphepha trust sebenama trustee ayi2 endingazi ba anyulwe ngubani. Awubani? Sekuthiwa mna ndiye yesithathu. Kuthiwa asesayinile kushodam noba manisayine ukuqheleke novulwa le trust. Lama trustee omnye umama weNdiya nenye yomlungu anibazi inhlobo. Anibazi. Abayonto nami. Umfazi weNdiya nenye indoda yomlungu. Bazobamba iphi inxaxheba la kuyona yonke lento? Kuthiwa bazoncedisana nami ekutheni sikwazi ukulekelelana ekutheni umntwana udingani nini phi kanjani. Kusho uzoyicela kubona? Ewe mina ngizocela kubo. Bawobani? Ndingabazi ndinjalo baba ngubani. Kuthiwe indlela ekwenziwa ngayo. Wayenza le mhlawumbe research yokuthola ukuthi ngempela ngabe kuyiqiniso niloko abakushoyo. Just ukuyobuza kwezinye indawo nje ukuthi ayibona inkinga ivele kanje kwenziwa kanjani makanje. Ndizothi research ndiyenza ngaphote ngokuthi ngoba bengingenatsho ba singoma babeyingane sinento efana sibaninzi bakhona endibazi abangaphambili akubala abakulama trust ekwenziwa kanje vele. So ngeke ndazi bani noba into yakhona ngoba vele sifike thina besenza kanje. Wembukeli makuukuthi mhlawumbe ukhona umuntu ongasisiza kule qala ke siqaleni ngale ye trust ukuthi uma ngabe umuntu mhlambe enengane ebese simweni esifana nesikasisi mangabe sekuvula itrust imali mangabe sikhona mase kuvula itrust kufanele ivulwe yibona yini abameli futhi ibona yini kumele bekhetha abantu ekumele bengene kule trust. Lawo bantu bakhethwa kanjani labantu laba abangena kwi trust bakhethwa kanjani bakhethwa yibona ngobani la why specifically kuyilabo bantu laba bakhethwa yibona and vele kufanele yini kube kanjalo. Ngicela nisitholele leyo information okwamanje njoba sisela sisaqhubeka kodwa nodaba but okwamanje ngifisa nisitholele ukuthi vele kahle kahle kwenziwa kanjalo yini. Asiqhubeke sisi. Ndisayinile ke bhuti lo maphepha lo trust baqhubeleka itrust bayivula ngoba bathi enye ndake ndagoloza ke okoqala ukusayina lamaphepha ngoba ndandingaqondisisi. Banento abasoyikisa ngayo abasabisa ngayo baxa ungakwenza ukuthi imali yomntwana izophindela emva.
ingabe uma ngabe ke sekuvelile ukuthi imali yengane nansi isikhona kuyenzeka futhi ukuthi ibuye iphindele emuva naloko futhi ngiyafisa yazi nisitakule ngiyafisa usisasizakale so ngiyafisa nibe nomonde nathi uma kuukuthi kukhona la khona ummeli noma labameli abashayise khona nisitshele ukuthi okay bashayisile la bengamele benze kanje vele mase siyangasekugcineni so yishiya inamba kasisishini inamba yami ngiyafuna usisi wamasizakale kuleyo nkinga sazosixoxela ngayo siqhubeke sisi ivuliwe ke bhuti trust eyo wagcina usayinile ndasayina bayivula trust banibizile emva kwamaviki ndiyisayinile bathi trust sebeyivulile manifike be trust ke xa nifika usisi owakhona igama le trust yabo abafaka kuyimali yomntwana bathi nguPlexus. Why nguPlexus? uPlexus ngathi kunomuntu okuthiwa uPlexus okwakhuluma ngaye ukhona? Ile trust yabo. Igama le trust yabo bathi nguPlexus. Le trust njengoba seyivuliwe ke iqanjwa ngegama lengane yakho. Umzekelo eyami igama lomntwana nguAphiwe. So kwi trust yakhe kubhalwe Aphiwe Siyangaphi trust. UkaPlexus. Oh, ikaPlexus. La kwekho khona kwenziwa lama trust khona. But igama layo kubhalwe igama lengane. Kodwa umntwana nomntwana bayakha ngegama lakhe. Okay. Emva kwalapho okay. Xa seyivu usisi ke enibizile khona afike anibonisa iphepha athi akazi noma apho nisuka khona kumele bekunguye beclaim ungixelela uba imali nazo izisa apha kubo ndithi naye andazi ngakathethi into nabo anivezele iphepha kuba nansi imali bona abayifumeneyo how much ndikhohlwe ukuthatha amaphepha la endlini anisazi kwakungithubani imali ezoza kanjani ezoziphaketheni lakho ngqo no esuka ummeli eya kwi trust ndifuna ukuye kutheni ngokuba ucalculator ukhupha u25 kusale malini ngeke mana ke okay u25% wabo ku11 million u2,750,000 okay asithi 11,000 minus 275 2,750,000 okay 11 million okay minus 2 minus 2 million okay i-answer ithi 8,250,000 imali bekumele isale ngakuwena u8,250,000 because bathathile u25% wabo khange ibe yilo mali ke but ndizocela ekugqibeleni ukukuthathela amaphepha ndikuvezela amaphepha sicela ukumisa ikhamera wathathe okay nali lele nemali eyaphuma mana ke siyibheke okay awuzongibheka ukuthi khona nokunye okungapha okay lana number 1 past medical and ban expenses past shuthi imali yelokhuzane ema past medical and ban expenses shuthi imali le abayithatha la ku 11 million mangibuka ngoba past medical angazi angifuna uqamba manga ngoba lokho lama terms lawa ngikwazi future medical expenses bazo 5,624,415 yeah future ama expenses abawabhekile u5 but imali siyonke bathi ijudgment is granted in the sum of 11 million rand in favor of the plaintiff in her representative capacity as mother and natural guardian of the minor child, a girl born ngomhla 18 October 2012
which sum is calculated as okushuthi le mali le balokhuza basho ukuthi into ukuthi bayikhupha kanjani izoba imali engaka i-medical bani izoba imali engaka, loss of earning izoba imali engaka, general damages izoba imali engaka, uyabo. So ake sibone ukuthi uyaphuma lo 11 million la kuyona le mali abayilokhuzile, ngoba phela ufuna sibale into eqondile. Okay, yoqala yo 1 million. Okay, plus 5 million nemali 624,415 plus 1 plus 1 8 1 2 3. Okay, phuma u10 million, phuma u10 million 232 imali ephuma. Number 5 bathi ngana ngasibhekela ku number 5 ukuthi mase uhlanganisa lo number 5 izophuma yini le mali. Number 5 imalini it's 767,000 yeah, uyaphuma 11,000 11 million ayimini uyaphuma. But ke manje inkinga sesibhekene nawo ukuthi lezi zinto zonke abazibalayo u25% wabo bawubalanga. Angithi le elapho yile esuka enkantolo. Isuka enkantolo le inje ngoba inje le. Njengoba inje. Njengoba inje. Sesizosusa lo lokhuzane ke la kule mali. Yena inje yena kusezokhipha lo 25. U25 wakhe. Yeah. Okay, asususe lo 25 sithi 25 divided by, okay, u25 wakhe nangu u25% wakhe u2,750,000 u25% wakhe lo ahamba nawo. Okay, ake sibheke ukuthi sishile ekuqaleni ngithi sathi ku 11 million angithi minus lo 25 lo 2 banani wakhe. Yes, 11 million minus 2,750,000 is equal to 8,250,000 imali ekumele ingene kwi trust leyo njengemali yakho. Bathi ke ku trust kwangena malini? Ku trust akukho la kula maphepha. Angilitholi la kodwa likhona la endlini sazolitsinga kahle. Okay, bathi kodwa akuyona le imali eyafika ku trust. Bathi imalini? Iphepha babenginike lona lalino 2 million lalino 2 point something kwaku 7 kwangu 2.7. Okay, ake sithi ke minus 2.7 shuthi imali esele ngakubona is 5,550,000. Uma ke bhuti ngilandela apho ngibabuza banjani kufike le mali ndithi mina awu ukususa u25% engawazi ubuya imali ku 11 million kusala le mali na. Athi yena usiselande kuye akazi nje kasho ngoba akazi into yena wamkela imali ezisiweyo kwathiwa imali yomntwana. Iziswa uba? Iziswa ngummeli uyisa. Ummeli uba ke lo omusha manje? Lo omusha ekunguyogqibezela icase. Ubani? uThoni Antonio de Sousa. Umlungu? Umlungu. Abalungu abazigwili njengendlela yabo yini manje baxakekile abantwini? Ngibuyele kubo ndibafonele ndizama ukuhlela iappointment ndibabone ndiyobuza ngale mali. Bathi bona hayi emalini kuthathwe nezindleko zonke ebezisenziwa ozomntwana yonke leminyaka. Hayi ngeke khona ngaze kubalwe zona izindleko ngeke ukuthi izindleko zabo 5 million nemali. Kanjani pho kanjani ngoba izindleko zonke no dokotela esasibahamba kwathu abanesikhwama sabo baclaimelwa ecaleni abadibane nemali yomntwana. Bayijika futhi baeda bathi hayi imali yezo zinto zonke iphume apha. Baphinde bayijike bathi hayi
imali abayihambisanga yonke basalinde ukwenza ama calculation ba minus nezinye izinto abasisiza ngazo. Ngoba ngisho qhawe kwangathiwa mabathatha imiliyoni nakhona sasinganqwaphaza kodwa kunganakeki uyabona usithi hayi kona kodwa ke kulungile ngoba uyabona but awukwazi uthatha u5 million nemali inkulu kakhulu lo mali basho ukuthi bona ingane from 2017 noma from bani benakile ingane from 2016 to 2015 to 2020 5 years shuthi unyaka unemillion bafethu no, it doesn't make sense. Sahlala kulonto ke bhuti injalo ke daloko nibabuza ke lena thi imalini esazolandela leni thi nisazoyizisa nizo add ku trust bathi abayazi ngoba basazo minus mana wesise ngicela ukhonde ngifuna ukuyicalculator la lawa uhlala khona laba abakurentela khona babekurentela malini la nje abarenta khona isikhathi eside eSentuzuma la nihlale khona iminyakana bekurentwa u8,200 kurentwa indlu ngakanani ngani u2 bedroom ne kitchen dining 8,000 la eNtuzuma bona sho ukuthi ngempela yona lo mali anginayo ngeke sisi bakushaya abantu ngeke eNtuzuma o2 bedroom bayibo 4,000 5,000 mhlawumbe 5,000 noma 4,500 ukuthi serente eNtuzuma bhuti kwaba nemali ezi2 ezanididayo bona bathi barent u8,200 kodwa ubhuti we-agent i-agent ifika izonisayinisa i-contract yomnikazi emzinami yayingabhalwa ngo8,200 yayibhalwe u5,500 izimali vele lezo kufanele lezo lento koNtuzuma angiyazi kuba ngubani ilokhuzana right ilaba abakusayinisa yes angeke uzurent indlu yayinjalo ke kodwa bona kwistatement zabo baveza u8,200 okay 8,200 irent obuyirenta for how many years mhlambe for iminyaka emingaphi ngihlale iminyaka emingaphi eNtuzuma na 3 4 lapho okay mhlambe ake siphinde sihlanganise nenye imali ebebekunikeza 4,000 vele bebekunikeza 4,000 eyiphenye imali bebekunikeza yona futhi ile mali kuphela ne babe sebathengile ukuzana medication yengane medication abayithengayo imali yona anayisho yayo okay is equal ake sithi is equal to times 12 okay shuthi ngonyaka imali bebekunikeza yona because imali bebekunikeza yona beku 12,200 ngenyanga shuthi ngonyaka bebelokhuza imali engango 146,000 ngonyaka 146,400 ngonyaka okay uhlalela iminyaka emingaphi ewu2 3 asithi 3 3 times 3 it's 434,200 unyaka ilokhuza neminyaka ewu3 leyo yes kushuthi ukusuka kulokhuzana ukusuka ku 2015 asithi 16 17 18 19 u4 years lo u4 years ne siyavumelana andithi imake bhuti u2017 bawurente iflat ePoint andithi beli imalini lona kwathiwa anayishona lapho bathi bale rent u7,000 usho bona beli how many bedroom nakhona beku2 bedroom yeah iPoint ungasho qha ungasho 7,000 khona kuyezwakala kamasho ba rent u2 months 3 months bayeka ngoba sihlala ngakulomuzi umuzi abarente kuwo yilo Sentuzuma esihlalile okay ake sithathe ngokuthi uhlala isikhathi singakanani lapha elokhuzeni ePoint barente isikhathi singakanani unyaka uphelile kodwa unyaka okay sangena ngoMarch akona unyaka ngoba kasathutha ngoSeptember ukuza kaMarch ngawo 2017 March April May June July August September 7 months
urent 7,000 angithi times 7 u49,000 49,000 plus 439,000 439,240 488,240 still akahlangani ngisho imiliyoni la kule mali eminyakeni o4 kusho ukuthi sesibalela iminyaka e4 manje alihlangani imiliyoni akuhlangani ngisho half wemiliyoni medical expenses ngisho ungafaka ama medical expenses uthola ukuthi angaba 500,000 ngeke azafike 500,000 kanjani kodwa abameli bafethu basihlolela ukuthini ngoba phela ngisho ngathi ubunja ke bomuntu akwazi ukuba inja kule level engaka mfethu iningi kakhulu phela le mali le kuthiwa iyalokuzwa la njengamanje kwenzakalani basaqhubeka njengamanje ke bhuti ukusuka nje imali ikubo mina xa khona into endiyidingayo yomntwana kumele ndicele kubo uba ndishota ngento ethile yomntwana kuthiwe hamba yeshop uyokwenza ikoti usisendele bona bezosenda ikoti kumele ngiyenze ibe nama details esitolo ama banking details bezosenda imali through esitolo bese kudeliver leyo nto makuyinto edeliverwayo imani babuke le mali vele akukho la khona ozoyibamba njengemali kuthiwe nayi mhlambe ayibe ngakwena mhlambe lethe kunezinto ezidingeke manje akwenzeke mhlambe kube khona imali eza ngakwena kulungile ngiyayiunderstand leyo ukuthi kune trust but akwenzeki nje kube khona imali eza ngakwena mina ngiunderstand yonke lento but ngifuna umuntu ounderstand lento mos ngifuna umuntu ounderstand lento akafone echaze because kunobuqilo omningi kakhulu la kulento le mina ngifikele ekhaya ingane ngase singiyibonile ingane ngase sayikho right ingane edinga ukunakekelwa ngako konke okusemandleni we understand so ngibona nginganele okay umuzi lo bawuthenga ya ndifuna ukuza kuwo webhuti okay xa ukule trust ke bhuti okokuqala usuphumile kummeli owebekulwele enkantolo bayayinyusa ke imali yegrosa okusuka kula 4,000 kuya ngoba usuke ngoba imali zeingane ayifani iye ko 10 nako 11 no 9 oyifumana ngenyanga bayisenda kuwena ewe eyo iza kuwena ukubukwazi ukuthenga igrosa namanabukeni omntwana yonke lonto at least okunye nokunye kokucelayo ngoba nisitsho ba kuthiwa ukwenza ikoti bakuthumelele nemedication xa iphelile ndiyafona imedication iphelile bayithenge bona bathumela umuntu azoyilanda okanye kuthiwe manje izoyilanda kwafika ke la kuthiwe andibheke umzi womntwana khona bathengele umntwana umzi aphume eqasheni ndawubheka ke umzi ndafumana lo mzi lo kunyaka wesi4 lo uhlezi la sila uthengwe cash lo muzi uthengwe cash ubelonga kuwena lo muzi nengane ubelonga kum hayi ngokupheleleyo but ngeke ngithi ubelonga kum ngoba kukhona ezinye izinto ezikhona ezenzakalayo njengani umzi uthengiwe but cash awukweleto kodwa uthenge ngamalini wawungu 920 okay kodwa incwadi zawo ngoba sithetha nje zikubo azihlali kumo bathi akumele zihlale kumi itayitela bathi lelabo leli trust so mina nihlele emzini nje ongafika nabani nani na athi kukwakhe apha futhi mana ke kubhalwe bakuwona umuntu uba umnikazi wawo kunanto itayitela kwitayitela babhale uaphiwe siyangaphi trust zonke into bazenzayo bazibhala ngegama lomntakho kodwa zihleli pha kubo xa uyifuna bathi akwazi ukukunika yo yakho umzi ngowe trust ayingowakho basho njalo kushuthi mangenzeka uNkulunkulu akukhumbula ingane ayithatha kushuthi kuphuma la endlini wena ngoba ingane ayisekho uye kude wena bhuti ekutheni xa ngathiwa ayikho sekuthiwa maniphume ngokwiphila ayikhona kusho bona why bathi manithuthi ndiyohlala emakhaya imali ayisekho iphelile ngeke basakwazi ukungisiza nganiksi so umzi nama rate yonke lonto le uzokwenziwa njani umuzi
bathi bayawuthengisa. Then mase bethengisile Bathi imali yakubo kwi-trust yabo. yafethu ngeke thina singezwani namanga siyahlupheka ke intweni kanje. Nayo imoto le bathe bayayithatha bayayithengisa ngoba asikho isidingo sayo ngoba umntwana akasafundi. Okay, baqale ngokukhupha umntwana last year esikolweni ubefunda ePathways eWestville. Ngimhambisa esikolweni ngale moto. Bamkhupha last year ngama holiday phasika. Khangabe sabuyele esikolweni bamkhupha bathi abasenayo imali lokubhatala esikolweni. Kulonyaka bathi imoto bayayithatha ngoba umsebenzi wayo awusekho. Umntwana akasafundi asikho isidingo sayo. Mana imoto yathengwa ngani kanti? Yathengwa ngemali yomntwana nayo cash. Why kanti wayibolekiwe le moto pho? Nalomuzi kanti wawubolekiwe? Kwalogbook eyo futhi nayo ikubo. Ibhaliwe ngani? Ibhalwe lo aphiwe igama lomntwana yonke into. Bakwethu Nkosi yami ake nisunderstandise lento zemthetho ziyasehlula thina inhliziyo zingahleze zingaphandle. Sibantu abahleze betatazela thina lento kanje angi-understand mina. Angi-understand. Ngicela nisunderstandise lento labameli kuthiwa obani i-office labo kuthiwa yini? Ibona laba lento ebhalwe la? Namba yibo labo Plexus Wealth babo apha. Hawu kahleni bafethu. Hayibo kahleni bo. I-office labo lise Hayi awuthathe leli siselinye lela linayo lokhuzana. Lise umuntu akwenziwa nje na. I-office labo. Hawu iPlexus Wealth. Hayi ngeke bakwethu. Hayi bafethu ngeke umuntu akaxhashazwa kanje. Hawu phela le mali kushuthi imali yabo labantu laba nabantu bezosangana bo. Yabo elindiphetheyo lela lonyaka bekuyimeeting ebebenibizele yona lo nge26 kaMashi 2025 lo. Bakwethu ake mhlambe Nkosi yami umuntu osebenza kulo Plexus Wealth. Hayi man Ngathi le yalonyaka. Hayi maye khona umuntu omzulu bakithi osebenza lapho kule Plexus Wealth Nkosi yami angakavele ngeke. No mhlambe ke bechaze Nkosi yami kwenziwa yenziwa lento. Mhlambe bakhona nabanye abazokhala ngento efanayo wesisi. Sibaningi kodwa ayinoba bakhona siyinqwaba sibaningi. Udala sisihla sinyuka sizama nabameli. Ithi Plexus Wealth KZN Pty Limited. Basize siphuma kanjani kulo Plexus? Yavulwa ngo1997. Nabo bahamba nathi indlela engathi basiza anyamalala endleleni. Iselalusha ne? Yayiselalusha seyathutha. Seyathutha Kwayikona lokuthi seyathutha elalusha kodwa sasebenzile ukuzani iaddress yakho. Hayi yoshaya lapha. Seyathutha. We Plexus. Hayi bafethu. Ungabuka body paper leli la le meeting yalonyaka iyona mali abathi siyiselele ilapha. Njengoba besithi masithuthe siye emakhaya bathi phelile imali. Iphesis. Basiyofika ekugcineni apha zizinto azimali abazikhupha ezabathi bayazenza. Xa uthi uyafunda uyalandela imali ezikhushwa la awuyazi wena ufana noma ubuze nje into ephele emoyeni ngoba akekho ozokuphendula. Awuthi ngibone lapha ngasekugcineni. Yona mali abathi khona sekusele yona. This 25 June value mana mhla ka 4 February market value ayingeke ngicathi yini le total model value awuthi ngize ngapha kule page elingapha bakwethu ayingeke Ellen Gray ovela lapha ila imali ihlala khona. Nabanye abantu bakhala esifanayo. Sibaninzi bhuti ungasigcwalisa emabhida. Nabo kuthiwa sekuthiwa baphuma ezindlini. Yabo nabanye sekuthiwa baphuma abanye kudala kwasho ufuna ukuthi mawaphuma angiba eminye imizi sebeyidayisile eyabanye. Mana ukukhubazeka kwengane sekushintshile sekuzophela. Kanti ekuqaleni kuye kuthiwe xa kuthiwa kuthengwa lo mzi ubuza ba kutheni ningandakhele ekhaya ke emakhaya kuthiwe hayi isimo somntanakho asikho right uba angahlala emakhaya nakho
ngono simsondeza apha kuze nezibhedlela nodokotela kokuseduze. Wena sizofuna abakwakhela ekhaya. Yebo, nanifuna nobani banakhele ekhaya bala. Ngoba senibabuza ba xa senisithi manithuthe niphindele ekhaya isimo sakhe sesiphinde sashintsha sempilo. Ngibuza lo nto. Ngokuthi usekhulile mdala sesiphinde sangcono akasafana ngoba besemncese iwese semncibe ungcono besaqhubuleka noqhubuleka. Akaphatheki ngokwaqhubuleki. No caregiver bebekhona usise bemgada ke apha. Hayi ngiyibonisa simini imali esele. Naye bamgxoshile ngokuthi bathi abasakwazi ukumholela. Ugcine nje kusebenza nge8 kaMay bekuyi last day yakhe. Anoke mhlambe makwenzeka nini ubudlelwane nalabelungu niba translate nibachazele lapha akenziwa kanje umuntu bahle kabelungu abahlala esilungwini bahlala endaweni eziright ba happy nemndeni yabo yonke into ihamba kahle ingane zabo ifunda ezikoleni ezibizayo once kwangena abantu abamnyama lapho kuleso sikole bazithutha ingane basebenzise kwesinye isikole esibizayo ngoba bengafuna ukuthi befu ingane zabo ngoba ziyibantu kakhulu zingafundi nabantu abayibantu kancane abafika abayizilwane ufuna bayofunda bodwa beyibantu ngoba phela belungu bakholwa bayibantu kakhulu bona kunabantu abamnyama angazi bayidla kanjani imali yomuntu ngalendlela because lo muntu ingane yakhe ayikho right ayikho esimweni is right ike esimweni sokuthi kumele inakekeleke you understand kumele ingane yakhe inakekeleke and ukuhamba niyoziveza njengabantu aba right emsakazweni omkhulu kangaka njengokhozi nibe niyibantu abayimaqili nabantu abadla imali zabantu usinikeza isithombe thina and kuzobulala kuze kubulela ngisho umsakazo ukhozi abanacala phathi ngoba natholakala khona ngazi ukuthi manje nibantu abahlangene nokhozi ofuthi siyazi ukuthi anihlangene nalo you understand but indlela enenza ngayo iukuchaphaza okukhulu kakhulu mncane kakhulu leminyaka le esikhuluma ngayo emalini u8 million nemali engathiwa seyiphelile na uthatha uLuhuza u25% wenu wake manje sekumele nithathe yonke imali nigombele kunini umuzo kabani ngani lo muzi awuveli lo muzi wathengwa yinina nuthengela usisi nengane yakhe ukukhubazeka kwengane sekuphelile manje akusekho njengoba nithi imali seyiphelile ukukhubazeka kwengane nakufuna kuphele automatically sekumele baphindele emuva baye emakhaya sekusho nina nisima baye emakhaya kodwa futhi emakhaya nina niyazi ukuthi mawusemakhaya kunzima ukuthola imedication kwasho nina nathi makazohlala lapha because uzobalula ukuthi athole imedication nengane izoba right sekumele emakhaya manje la ngatholakala khona imedication kahle kahle nina nithi mayife noma usisi makabulawa istress noma idepression ngoba nina nifuna imali nina akuphilwa ke la emhlabeni uforever awuphili la emhlabeni uforever sonke sombelwe igodi songena ngaphansi kwenhlabathi sonke sizofa musa kodwa ukuthi mawuphila emhlabeni ufuna ukuncela amagazi abantu kurong musa ukuphila ngokuncela amagazi abantu ziyajabula ingane zakhe azazi ukuthi zidla zisula igazi emlonyeni mazisula amafutha zisula igazi labantu kurong ukuthi wena uphila la uphila khona usukhohliwe ukuthi wake waba umuntu ngelinye ilanga wake wahlupheka ngelinye ilanga ungakafundi nokufunda ukuze ube ummeli wake waba umuntu wawudinga usizo labanye abantu uma ngabe abantu sebesizwa wena sekumele ubasize ngapha uyabaluma udla igazi labo uyamsiza ngapha uyamphephetha ngapha uyamluma ngapha ukuhlukumeza ukuphinda phindiwe nobunja nobulwane ukuphilisa abantu abanjengawo ubaphilise ngalendlela kunemoto la nansi kunelokhuzane kunomuzi nanga umuzi esikuwona umuzi othengwe ngegama lengane lo why bafethu kumele kuze kucace ukuthi kuhlukumeze umuntu ngalendlela ngokufunda nje komuntu kumele kuhlukumeze umuntu ngalowo ndlela nimchaphazelani kodwa lo sisi nimchaphazelani ngoba baningi abanye abantu enibaxhaphazayo egameni lokuthi nibameli abangelutho nibameli abangalutho ngempela uma kuukuthi ngikwazi ukuxhaphaza umuntu omnyama ngalendlela le ubunja nizinja nje eziphindiwe ayenziwa lento eniyenzayo akenziwa kanje umuntu ukuthi senimchaphazelani ke manje senimchaphazelani ingane isenjengoba iselapho kuleso simo namanje mangingena la endlini kune wheelchair lapha yengane ingane ihleli kusofa leyangane uyabona ukuthi kusukuma ayikwazi but still bafethu nichaphaza yona shuthi mayihambe mayiphinde emakhaya mayiyofa
ubumeli lobafethu kanti ubuyini kuyini nichafuza igazi labantu nisebenza ukuchafuzana negazi labantu egameni lemali ufuna abanye abantu bahlupheke nenichafuzane namagazi abo egameni lemali makuhlukumeze komunye umuntu nicebe nikhuluphale nina nezingane zenu zibe happy ingane zenu zifunde ezikoleni ezithandayo izingane zenu ezingakhubazekile zidla imali zabantu abakhubazekile impilo leyo egameni lekhampani ufuna ukwaziwa njengomuntu wena oyisigwili ebamelini bebonke ngegazi labantu bafethu asikhulumeni nonembeza bethu ake sikhulumeni nonembeza bethu ake silungise nonembeza bethu asikhulumeni nonembeza bethu ngisho ngathi umlungu akabalo wanize nimtshela ukuthi ubunja lento ayenza kulo sisi lo bakhona nabanye abantu abenza lento efanayo and uyasho usisi bangagcwala ngisho imabhidi abantu abaxhaphaza njengalo sisi anilungise inhliziyo zenu belungu ndini anolungise inhliziyo ibhlungu lento yenziwa la kulo sisi lo and even uyibala lento uyabona na usho isidomu usiyayibona lento ukuthi khona uyarojwa lo muntu lo yini kanti ngempela yini bafethu yini uma kukhona umuntu othi hayi mina kwasha kwacima kwavutha nangu umphakathi nina nisebenza ngomphakathi angithi nangu umphakathi inamba yami 0785308525 nangu umphakathi woza uzochaza la mawukuthi khona inkinga ekhona woza uzochaza la ukuthi hayi kahle sina sisebenza kanje kuyiphuthu ukuthi nokuthi khona so understand because njengamanje us understand iplexus band le Plexus World iplexus world pty hayi ngazosangana nina la nokunye webhuti kuyo yona yonke lento eyenzakalayo kukhona abantu abake bafika apha bake bafika nisahlala eNtuzuma nangoseni lapha bake bafika abathi basuka kwa health bazo check ukuthi imali zomntwana zifike zilo mali eyabhadalwa na ekufikeni kwazo ngaba zisebenza ngendlela na bafune ngichaze nje ngoba bengichaza nje ndikuchazela babuza ndi happy na ngendlela ekwenziwa ngayo ngabe imali yafika imalini ingabe bayanisiza ngendlela na ndachaza ke ngokungabi happy kwami nakulonyaka bebefiki last year babefikile nakulonyaka bake bandifonela bebuza ithini into okunye okwandida beqala ukufika ngoba liphethe liphepha ndiliphetheyo bephethe labo bezongichazela ngokuhlukahlukana kwalezi imali bathi kulezi imali kule mali le lo 11 lo kunenye imali ekhushe la kuyona ekumele uba yona iza kum straight bathi yona ibizwa ngama general damages yona icazela ukuba iye kumzali straight isuka inxephezela umzali yona le mali le general damages u 1.8 million babuza uba ndifumene na yona akumelanga uba iya ku trust yeyomzali womntwana ndachaza ukuba ibendingayazi kwakuyaziya akekho umuntu wakwandixelela ngalonto imali yonke yaphelela ngale nabo ke bahamba bengabantu abathi bayenza uphando nabo bazoncedisa angabona iminyakazo ke nakubo ngoba na last month bebefonile nje ndibaxelela ke ngokuba umzi kuthiwa uyathengiswa nemoto kuthiwa Masigudu bathini bona no caregiver uxoshiwe bathi mandibenzele iVN ndibe ngumuntu oreportayo kubo bezokwazi bandincedise basukumela wayenza iVN ndayenza kwangalo mina andibazi ke uba baphi njengangoku bathini we Department of Health ayi ngicela nisukumele ikhisi yalo sisibandla ngiyacela uma ukuthi khona isiphathimandla esibukela iwayimina esibukela uhlanga media noma umuntu owazana nesiphathimandla esithize bafethu ngiyacela manje lesisukumeleni udaba lalo sisi ngiyazi nabanye mhlambe bazosizakala emva kwala mhlambe kwaleso sitebele sawusathane labo singavalwa ngoba kahle abantu abasetshenziswa usathane laba akekho umuntu ongenza into enje ephile emhlabeni akekho umuntu ongenza into enje so ngiyacela Nkosi yami ngiyacela ngiyanxusa nonke nina abantu enibukela ilokhuzana uhlanga media ngiyanicela maye khona umuntu owazana nesiphathimandla esithiza ngabe wazana neminister ngabe wazana nobani oyisiphathimandla mhlawumbe saka health more especially ngiyacela ke nisixhume inamba yami ithi 078 53 08525 personally number yami asikhulumi ngendaba yokuthi mhlawumbe wena ufuna ukubhalela mina
ngicela ukufonela umuntu ozokhuluma lonto kuphela yabo sisi wami ngicela usho inamba yakho 078 555 2286 phinde futhi 078 555 2286. siyacela kakhulu nganza kwethu siyacela siyafisa ukuthi lolu daba lolu lulunge siyacela Nkosi yami ngiyamcelela usisi kakhulu ngiyacela siyabonga kakhulu